Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Faith's channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izolo ngikhulume ngokuthi kunabantu ababuke the Bala family show basebe thatha Sis Jen ngenye indlela ngathi kunevideo, so ngifakele ivideo ukuze ngibone ukuthi uSis Jen lo esimbone ngesikhathi se-show or kuma-episodes e-show akafani noSis Jen osewunkosikazi camera ingekho, because ukutholile ukugxekwa ngenxa ye-show. Nathi abanye besenza ama-reviews sayibhala ezinye izinto esiyibona ukuthi ayi lezi beziphume eceleni. Mina-ke indaba engiyigqamisayo ukuthi eye-TV show ihamba ngendlela yayo mase kuba ne-reality, lezinto abantu abazenza thina singekho ukuthi baphila kanjani. Ukuba close noma ngibona futhi ngathi basondelene mase ngibheka ku-social media. Nakho ngithe angithanda ukuchaza because ishow mina ngithanda ihambe ngale ndlela esuke ibekele isikhathi sayo ne-TV ukuze si-enjoy. Manje mase ngintshela ukuthi hayi akanjena, ngibona ngathi asizwe u-enjoy, uyabona, ngoba manje sekusukile ukuthi mhlawumbe lokho lo muzo buzoba nawo makuvela idrama sengiyawususa, ngoba phela manje usuzothi kudlalwa ngathi, uyayibona. Nayi-ke le video yaSis Jen naba abanye besibili Izingane Zesthembu. Ngise siyakhumbula ukuthi sibonile indlela uVuyokazi noTirelo abaxoxa ngayo. Mabe ngikho-ke phambi kwekhamera beshutha ishow baqhubana ngey'nqola. Naye inqola yokudla uTirelo sengene phakathi usephusha uvuyo, okusho ukuthi ngaphandle bayakwazi ukuphelelana, bayakwazi ukuxolela, bayakwazi ukuxoxisana bezwane, kodwa ngapha makubuya i-TV show bafika nedrama. Yingakho-ke ngithi noma sizokukhuluma okuvezwa i-TV show, kodwa sibahloniphe bonke abantu esikhuluma ngabo. Ngihleze ngiyicela leyo nto, and angifuni ukuqamba manje ngiyaphoxeka mase ngithola nje abantu bebhala amagama wrong, nokucwasana, body shaming, yabo nje amagama azwakala esanhlamba angiwathandi. Angazi noma abantu mhlawumbe basuke babhala lokho ngoba bezwe ngithi ucha ubani unedrama or indlela enze ngayo kwishow akahloniphanga. Noma ngikubeka lokho, kodwa ngiyaye ngikubeke ngendlela eqoqekile. Angazi ukuthi kwenze kanjani mase nicikekile senizobala ukuthi ibody yakhe injani. Hayi guys, sibadala phela. Abanye baze bethi akamuhle ubani. Angiyifuni leyo nto, ngiyanicela, angiyifuni. I-supporting ngiyabonga kakhulu, kodwa maningiphi i-support niphinde ni-understand ukuthi la bantu esikhuluma ngabo phela siyabahlonipha. Mina ngiyamukela i-comment ezovela noma ubani azobhala ukuthi ubani akamuhle, umzimba wakhe unje, wama-lips akhe. Angiyifuni leyo nto guys, angiyifuni. Ezinye izinto nje asifundiseke kuzona, noma mhlawumbe uma ukuthi into ejwayeleke zifundise ukuthi akusiyo indlela okufanele ukuthi ubonakale ngayo leyo ku-social media, ukuthi mase ufika ku-social media wena usubhala ukuthi waze wamubi, uzacile, mkhulu, umzimba wakhe, iskin sakhe. Hayi guys, sibadala. Asibukele ama-TV shows, sihlebe le ndawo ehlebisayo, sidlule, kodwa sihloniphane, siphinde sihloniphe abantu esikhuluma ngabo. Benginikhombisa ukuthi ngapha ngaphandle kwe-TV show banjena, mase kufika i-TV show babuya nokunye. Ngaze ngamkhumbula ubabujafta webantu. Ngikhumbula ukujuluka kwababujafta engabe bayabuya nje oBhut'Loyiso ukuze ngizobona ubaba-ke, ngoba phela manje ngoba ade kuneshow kusho ukuthi nayo besetohoza imali uyitholile, bebuye nje futhi. Hayi yazi uMzansi Magic angazi ukuthi yini indaba usenze kanje, ngabe bayababuyisa. Okunye ngiyabonga i-support, ngiyabonga ngiqedi. Bengizonikhombisa la mavidiyo awu-2 ukuthi ngaphandle kwenzeka izinto ey'ningi, ku-TV show kuneza khona. Lezi-ke ezivela ku-TV show siyaye sigxeke lokho esikubonile, akusho ukuthi sesiyazonda, sesinenzondo, ngoba abanye bazosho cha abantu baze bamzonda ubani, bakhuluma izinto ezimbi. Phela lapha ku-TV show uma uvela ukhala, mina ngizosho ukuthi ade ukhala. Mawudu uvela umemeza ngisho ukuthi hayibo ade memeza ku-TV show, yabona.
Ngiyabonga, suppose ngiyabonga ngiqeda ibhande.